Wawuzomshaya wena ufuna induku wena ngakuthembisa angisho sokwenza lokho kodwa kumele sihlele lento le awubatshela ukuthi basengithuma wengane yakho uzohlela nini lutho nami nguma wengane wakhe awuthule wena uzomndeni thula uyibanki ngiyamuphi imali lo futhi ngifuna awunamasho angiyaphathi imali ami iphelo angalu kanjani imali yakhe umqolele laba bangibizile Tshela mina babakhe mawuchaba amantombazana akho phambi kwami uthini angazi uzothini kubuya kwena uthini wena athusijava kajama endlalefa igama lensizwa mina phuma lenzansi kwafela uba but insizwa mine 35 thiwe isindala lapho engibuya khona mawubuya khona bathi ngala yamangala mangilana bebathi ngophelele moyeni beba right manje ngikanyezi sanibona Dumelanga Abusheni uDlamini uSibalikhulu uJama kaSjadu uNkombo Sidle ekhaya ngoba iswela belusu sigunya mkhonto umfazi mabele made owancelisa ingane ngaphesheya komfula ngithi kuwena welcome to another beautiful episode of uyangijolela khona la on Duyaza TV uma ungaba waka subscribe kuDuyaza TV angazi ukuthi ulindeni angazi ukuthi ulinde ukubizwa ubani enza kanjena subscribe ayo like ushare ucomment uhlale phansi uvule iWi-Fi enjoy izinto ezimnandi. With that said iphinda mzala ncintshintshi vum kanje sanibonani sengiphinde ngabuya welcome akadlamini Sibalikhulu uJama kaSjadu uNkombo Sidle ekhaya ngoba iswela belusu sigunya mkhonto umfazi mabele made wancelisa ingane ngaphesheya komfula welcome to another episode of uyangijolela mara wena wayitsuri nakina limuntu akusetshenziswa condom ayisebenzanga condom jwayela imali yami yonke le all of abakuphi khona there's no relationship that has no problems ama problems akhona we face them every day lo umuntu lo kanjani umuntu amzwanga utheni uthi osithanda sobabili angcono ngibayeke bobabili qale kabusha impilo Okay bafethu sesiphinde sabuya ke futhi with another beautiful episode bafethu njengoba bengishilo like I always say angizukuba mude kakhulu because natural mfethu ngimfishane sesiphinde sabuya sizozama ukulungisa la ekulunga khona la engalungi khona nathi ayikho into esingayenza angesilungise ngenkani kungalungi sizokwenzani sizozama so sibuye nelunye udaba ke namhlanje mfethu ngiphethe usistera angifuni ukuba imina ukhuluma udaba likasisi but ngifuna usisi kubo yena onitshelayo ukuthi kungani selana kwenzakalani uyangibamba kwenzakalani so izoba kanjalo indaba wafethu but in the meantime ngicela ukuthi mangaba wa subscribe mfethu kuDuyaza TV ngicela ukuthi usubscribe ushare ulike ucomment and let us know ukuthi ucabangani mfethu ngomsebenzi omuhle esinenzela wona wonke umuntu bafethu osupporta iCMTV osupporta iDuyaza TV shout out to you bafethu for the positive comments that I see every day and you know that I respond kula positive comments ngiyabonga kakhulu without wasting any time ngicela ukwenza kanjena sistera wami ngicela usondele mfethu ngisondele mntaka ma sawubona yebo njani kodwa ngiyaphila sisi kunjani nami ngiyaphila siswami usibizile yebo ngibizile sifikile yebo abantu umuntu osekhaya ohleli njengamanje obukayo akazi ukuthi yini esilethe la akazi ukuthi sizokwenzani la mina nawe siyazi bengicela ukuthi uzazise ebantwini ubatshela ukuthi ubani igama uhlala kuphi kungani sila namhlanje igama nguzama okuhle ngibize ubhudi lapha nginendoda ngihlala naye endlini bengumuntu aphuze adakwe abuye aze endlini kwahlala kwajika zajika izinto manje sephuza akaseze endlini mangithi ngiyakhuluma naye sengithi ngiyadiscover ukuthi akasasebenzi sena 3 months axotshiwe emsebenzini angazi ukuthi kwenzakalani ngelinye la ngabuye edakiwe ngase ngitshontsha ifoni yakhe mangithi ngiyabheka ngithole amagama amantombazana uzama okuhle lombali mangithi ngiyaphendla la magama ngithola ukuthi ujola nabo lala nabo bakhuluma zamathando bakhuluma indaba zemali nani into eyiningi so mangimbuza ubhephi ukuthi kuhamba kanjani la uthi akabazi laba bantu
Angazi ukuthi ngicela ukuthi ungisize lapho bhuti, angazi ukuthi singasizana kanjani. Mana ke siswami ngoba kule email oyibhalile uthe usena 3 months engasebenzi. Yebo bhuti. Kodwa bevuka every day ekseni athi uye emsebenzini. Yebo bhuti. So okusho ukuthi i-boyfriend yakho le ukuvuka kwaye emsebenzini ibingayi kahle emsebenzini. Kutsho lesi sikhathi sokuya emsebenzini sichitha lawo mantombazane. Manje siswami ngicela ukubuza ke wena ukuthi uye wenze njani mangabe uthola abantu besifazane efonini yomuntu wakho? Ngavele ngithukile ngashokhe ngambuza. Waphika. Angazi ukuthi manje ngoba uphika into ekhona, angazi ukuthi indaba yakhona silungisa kanjani. Yeah. So labo sisi laba uthe mohlala nabo phansi ukukhuluma nabo bathini bona? Ngibabuzile labo sisi ngakhuluma nabo. Omunye untshela ukuthi lo ngumuntu wami, nomunye untshela ukuthi umuntu wami akanamuntu. Umtshela ukuthi akanamuntu. Ubatshele ukuthi akanamuntu. So mayifika kubona uthi yena usingile. Mayifika kubona uthi usingile akanamuntu. Usunesikhathi singana namhlanje lo muntu? Maybe ngina 4 years good. 4 years. Yebo. Umntwana naye. Sinomntwana oyedwa. Nomntwana oyedwa. Eish. Kunzima. Okay. Asenze kanje ngiyabonga siswami ukushare istory sakho. Ngicela ukubizwa yedwa labo sisi la eze la. Siswami woza. Zama okuhle. Uyizama okuhle. Uyizama okuhle. Okay. Sawubona. Yebo bhuti njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Igama ubani? Uzama okuhle. Uzama okuhle. Zama okuhle yamazi sisi. Yebo ngiyamazi umakhelwane. Umakhelwane wakho. Yebo bhuti. Umakhelwane wakho mayeza kuwena ezokhuluma nawe ngenxa yendaba yomuntu azwana nayo. Mayifika kwena uthini? Umakhelwane wafika wangithola ngisendlini wakokota, ngangisasalele kwasekuseni. Wakokota umakhelwane ngavula. Wabethi kimi ngicela uphumele phandle ngifuna sikhulume. Ngabe sengimbuza ukuthi kwenze njani makhelwane kusasekuseni wathi hayi ngicela sikhulume ngaphandle. Ngithola inamba zakho efonini yababa wasendlini. Ngabe sengimchazela ukuthi mina nobaba wasendlini yakho sina 3 years thandana. Namanje sinomntwana ona 1 month lo mntwana ombonayo wendoda yakho. Isaqala khona lapho makhelwane angilandile endlini. Siswami uthe kimi usune 4 years uzwana nalo muntu. Yebo bhuti. Ngapha usene 3 years. Yebo. Unomntwana nalo muntu. Yebo. Ngapha kunomntwana we1 month. Yebo bhuti. Siswami ubhuti lo okuyena esikhuluma ngaye. Uma yeza kuwena ezokhuluma nawe ngomhlambe ekushela. Uye wambuzani wena ukuthi ukhona mhlawumbe umuntu osifazana ozwana naye okanye cha? Ngambuza mina siqala ukuthi awunayo umfazini. Wathi umfazi akekho ngoba naye umama wasendlini wayengekho ngathi wayisekhaya. Yebo ngathi okay akanamuntu. Jikijiki mase sithandana. Wangitshela ukuthi yena unomfazi oshadile usemakhaya uyeza. Lokuyilo umfazi osemakhaya. Yebo. Manje siswami uma ngabe usise sebuye emakhaya ezohlala la. Waqhubeka wena wajolana lo muntu wakhe. Yebo saqhubeka ngoba besingeke sayeka ngoba sesiqalile vele. Manje mfethu ngifuna ukwazi ngoba nihlala endaweni eyodwa nonke. Umakhelwane wakho njengobusho. Kuthini kuwena mfethu uma ngabe everyday ubonana nalo muntu wazi kahle ukuthi nidlelana indoda eyodwa? Unembeza wona ngiba nawo omncane kodwa ngiphinde ngisho ukuthi mina wangishela ngingazi ukuthi unomfazi lo muntu mara sesikhona kusho ukuthi uzosithatha sibe isithembo kanjani angaqana lapho phuma endodeni ukuthi kuzoba kanjani. Mothi kuphume endodeni awunankinga wona nisithembu? Hayi mina nginankinga ngoba umfazi wesibili. Anginankinga. Wena sizi? Hayi angivumi leyo. Awuyivumi. Hayi angivumi. Ngoba vele into angaza kutshela. Yena ubezojola kanjani esazi ukuthi lo muntu wami ngihlala naye endlini? Ubezojola kanjani singomakhelwane sakhelene? Mara zama okuhle. Ungazi ungenze into enje kuphezulu kweminyaka emingaka. Sihlala nonke. Sihlala sonke siphila sonke singomakhelwane. Eish. Lungile mfethu zamo ngizwile istory sakho. Ngicela ukuthi siswami woza mfethu. Ngistressa ke le ndaba yenu. Ngicela wenze kanje siswami ngoba wena one mic ngicela ume la. Ngicela umele la. Siswami ngicela ume la phakathi nendawo. Yeah. Sawubona. Yebo njani bro? Siyaphila njani? Yaphila. Sikhuluma nobani? Lombali. Umbali. Mbali. Usisi lo uyamazi? Yeah ngiyamazi. Usisi lo uyamazi? Eh. Okay.
Into ehlanganisile la indaba ye boyfriend kaSisi. Le boyfriend kasisi. Yebo, okuyi boyfriend kaSisi futhi. Oyindoda yami. Oyindoda yakhe. Nami indoda yami. NoSisi indoda yakhe. Yebo, indoda yethu. Nawe indoda yakho. Oh nawe. Umuntu wamusiya sisi. Mara guys liyenza kanjani into efana nale? Ngilithembe kangaka singomakhelwane sakhelene. Sisi wami ngicela ukubuza. Usisi la usene 4 years izona noSiya. Usisi la una 3 years banomntwana una 1 month. La kunomntwana. Wena usunesikhathi ngana zona noSiya? Ine 2 years. Une 2 years. Aninamntwana. Aninamntwana. Okay. Uhlangana kanjani noSiya? Uthini kuwena mayifika kuwena? Oh sahlangana ngelilanga sisematshwaleni noSiya. Okay. Bese wangishela uSiya ke saqala ukuthandana lapho mina noSiya. Angijelanga phela mina ukuthi unomfazi uSiya. Mana mangaba ngitshelanga ukuthi unomfazi since nihlala endaweni eyodwa wena ubungakuboni lokho ukuthi unomfazi. Wangitshela ukuthi bahlukene nomama umntana wakhe lo. Oh wathi bahlukene. Mana mfethu ngifuna ukunderstand ngifuna ukubalance la ne. Lo muntu uzona nani no 3. Wena mangabe umfuna uye wenze njani uyasithola isikhathi sakho unesikhathi sakho akakusokolisi. Hayi mina ngimfonela ngithi ngicela sihlangane siyahlangana. Every time. Wena Hayi mina vela ngithi lamalanga ulala kwami ebusuku. Maye ngaphuma nje etshwaleni ulala le kwami. Kusho yimini isilima phakathi kwami. njengoba ushilo ukuthi akabuyi vele. Kusho yimini isilima lapho ngenza mina isilima. Nabo bangenza isilima. No bakwenza isilima ngoba abantu abakwaziyo uphila nabo endaweni. Mina ngimenza isilima lo sisi lo. Indoda yakhe ithe bahlukene sisi uthe nihlukene. Awumbuzi ngani ke awumbuzanga ngani? Mara ungamazi uba kwengane yami before. Bekimazi mara uthe nihlukene so mina ngena lapha. Uyisifebe. Ngisifebe sisi. Uyisifebe. Kanjalo nje. Uyisifebe. Uyisifebe. Nawe futhi zama uyisifebe. Lutho mina ngisifebe Lizifebe. You hayi ngoma lingambulala lo. Lizifebe. Lizifebe. Indoda yakhe yisifebe. Mina nobani. Mina njengami ngiyangiphelele every month indoda yakhe. Ayithatha imali. Mina nengane siyalamba endlini. Lizifebe. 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 Akuzoba nina. Uthi hey mina njena kuzoba. Lizifebe. Lizifebe. Lithanda amadoda abantu li. Lithanda amadoda abantu. Alamahloni. Allah mahloni. So uyasha mpela yanye uthole tavern sisi. Ngisifende ngokusifenda lapha. Isifebe. Angihlanyele lo sisi lo. Ngicela uyima lapha sisendaweni yakhe hayi ima lapha phakathi nendawo wena ima la. So uSiya mayiphuma every day emsebenzini. Athi emsebenzini. It's either usuke kulo or usuke kulo. Phakathi kwezinto ezimbili ngoba uthe usena 3 months angasebenzi kodwa every day uyaphuma ethi uyemsebenzini. Yebo bhuti. So ukuphuma kwakhe emsebenzini ekseni usuka eyakubani kahle ngifuna ukwazi usuke eze kubani phakathi kwenu nobabili noma uyashintshana namhlanje uza kuwe kusasa eze kuwe namhlanje eze kuwe kusasa eze kuwe. Hayi kimi ufika late asuka athi ubuye emsebenzini angikwazi mina ukuthi akasebenzi nangimazi isebenzi. All right injena ke lento uphuma kwena ekseni athi emsebenzini usuke yala afika ahlale la ilanga lonke ntambama bese yala ayolala kuwena angabuyele endlini. Ngakhali mama ngakhali akakhali Yo ibuhlungu le ndaba phithi. Yaze njani uSiya? Yo uSiya ungenza isilima. Okay ngicela senze kanje siswami uSiya ukhona endlini right? Ekukhona. Nina nobabili ngicela ningenzela kanje yabona lade nime khona ngicela niyongimela khona ngizonibiza ngicela nje niyongimela khona ngonibiza asenze kanje sishawa sifonele uSiya la izo mayibamba ifoni umtshela ukuthi siya ngila ground ngicela uphume umuzi. Hello Siya. Ngicela ngilapha endlini ngicela ufike njengamanje babakhe. Iza manje ngifuna ukhona okuncane okumele sikulungise. Okay. Siswami ngicela ukubuza uSiya ngakafiki ne
ngoba igcineni kosuku siya kumele akhethe ukuthi ukhetha abantu phakathi kwalabo sisi abathathu. Ake sithi ukhetha lo yasiso othe unengane naye uzokwenza njani? Hayi angazi ngizothi ucabanga futhi uma engakhona ukusupport ingane yakhe ngoba uyangihlukumeza nami. Uyakuhlukumeza. Inzima. Uye lo? Uyisiya baba. Yabo, but Siya. ngizala. Bengicela kube nodaba simlungisayo lapho. Sawubona mfethu. Sabona malume. Uyaphila mfethu? Ayisancayo lena. Phila mfethu welcome lo akadla mina isibongo. Ngikhuluma nobani? Usiya lo. Usi. Okay. Usisi uyamazi? Yebo ngibizolela. Ngithi mamela wena sicela silungise udaba. Usisi uyamazi? Ngiyamazi Kanjani? Umuntu wakhe. Okay. Bengime nosisi la sikhuluma. Yabona ngitshela la wemthanda ngakhona. Uzowangitshela ukuthi nginane engane. Right? So athi usisi ninengane ndawonye nenathandana nibinani. Ngifuna ukwazi kuwena mfethu ukuthi yini oyithandayo ngosisi? Sayicabanga. Hayibo. Ulatoze uyazi ukuthi ngithandelani nje nona. Uyazi ukuthi ngithandelani. Why kumele ukuthi ngilatoze ngikhulume eTV? Awukwazi ukumtshela kodwa ukuthi umthandelani. Ngithanda konke. Noma usaba amehla abantu. Ngithanda konke. Ngithanda konke. Mfethu usisi lana kunezinto akhala ngazo ezimbili ezintathu. Yabo kunezinto akhala ngazo ezimbili ezintathu. Senina uthi senina 4 years nomntwana but now izinto sezishintshiwe ayisafani. I understand but angifuni kube ngathi mina okhuluma lento ngifuna kube uyena oyisholo siswami ngicela umtshele usiya ukuthi kungasi la. Bona babakhe ngibize ubhuti ukuthi azosisiza phakathi asixazulele lenkinga esinayo. Wena una 3 months ungasebenzi mina ngazi ukuthi uyasebenza. Uvuka every day uthi emsebenzini. Kanti umithisile komakhelwane unengane ena 2 months una 3 years ujola next door. Umithisi ujona nobani esayidini. Ngithathele lento le. Hayi ngiyibonile lento ngibabuzile nabo bavumile. Wena uyaphika uyasebenza yini babakhe? Usasebenza ngathi mfowethu? Umsebenzi waphela time. Waphela. Azangitshela. Why ungamtshelanga? Pho labo bapha iphi imali? Thina ngiyahereza la ngingena khona. Yoherezela bona pho. Mana mfethu usisi abathi umbali uyamazi? Uthe umbali nobani? Umbali lozama okuhle. Umbali lozama okuhle yabazi? Yabazi. Yabazi. Yabazi kodwa thama angifuna ukulantozo ungena kuyo le ndaba lena because ngilanda kabi futhi Siya uyangihlaza. Uhlaza kanjani? Awungitshela ngani iqiniso pho? Mawunganithanda ungingele ngidedele nami. Okay ngithini? Ngifuna ngiyethola abangithanda. Wayi uqamba amanga mfethu inkinga wayi uqamba amanga. So wena mawuvuka ekseni every day uthi emsebenzini. Usukuya kumbali noma kuba nomuzamo okuhle. Hayi konjalo lento leyo. Awulantoza inkinga akankaya isikhathi nayo lo. Afuna ukunikeza isikhathi babe. Ukwakhuluma naye ngalokho uthi akunikeza isikhathi. Hayi lutho. Sengisho ngiyazi ukuthi kumele ukuthi ngiyotabalaza mangibona ukuthi ilantoza chance yanginikeza ukuthi ngiphume ngiyaphuma. But now monga communication nomuntu wakho yabona khona manje uyenza excuse lento ukuthi akunikeze isikhathi. Lutho athi excuse. Kanti kube ukhulumile naye mhlawumbe kunento ebengayenza. Beningayilungisa leyo ndaba yesikhathi kodwa manje wa decide ukuthi wena ungamtsheli uhambe uyokwenza lento oyenzile ngapha. Khona kuyisikhathi sani sokufuna umsebenzi noma ufuna amantombazana? Free time lena. I-free time. Ufuna ukushaya umoya. Angakuqini kakhulu. Hayi. Okay, hayi inkinga nawe uyangipressurize too much. Ngapha ingane futhi hayi ngeke. Ekabani kanti le ngane mfethu? Ami kodwa kumele akupressurize ngani? Okay la hayi. Eyakho mfethu ingane. Mase ngasakupressure ngengane yakho uzopressure bani? Ngoba njengendoda kumele utabalasele ingane yakho mfethu. Ngezindlela usiya uthi usukhathele yini? Ngicela utshele isinqumo sakho ukuthi ngikhathele baby ku. Uthini? Lutho angisho. Mawuthi ngiyakupressurize uthini? Usho uthini mfethu? Okay, asenze kanje. Zama kuhle. Ayaya. Athi ayaya.
bafo nangu uzama ukudla Hayi. yazi into engithandayo awumphikanga uthi awusho ukuthi awumazi Hayi. uthe uyamazi Bangibizile ukuthi ngize la. Wawu lantozo uyivumele kanti le. Angithi siyathandana mina nawe plus sinengama. Ayisekho uyayizwa-ke bafaki ayisekho into Tshela nalokho. ngitshele yonke into wangilanda Ngoba kwenze endlini. nje. Ungilanda endlini wangibuza bangifone nokuthi ngize la yikho ngizile lana. mana mfethu ngifuna ukunderstand uyenza kanjani into yenza because labantu labo omakhelwane bahlala endaweni eyodwa bonke uphuma ngapha ungena ngapha uyamithisa kunomntwana we1 month ngapha mfethu uzomondla ngani usakhaliswa yilowo ngapha Angiyindoda uncle hey. Ngiyindoda. kodwa manje nangu mama wasendlini uyakhala ngokuthi wena manje ingane awusondli kodwa ukwazile uphuma ngaphandle uyokwenza enye ingane futhi uyondla ngani bengapha yona Uyazi yena. uyondla ngani sisi wami nangathi uyazi Uyayondla phela mina ngazi nokuthi akasebenzi. Ngaze sebenza ngoba uyokhokha irent usithengela ukudla every month. Angishodi lutho mina. Siyapatanisa. Ngisakazi. mfethu empatanisweni wakho waye ungahlukanisi ke kabili umpataniso ulahlele ngapha ulahlele nangapha ngoba ngathi lo akakhala uright ngapha inkinga nanga umuntu okhalayo awukwazi ukulahlela nangapha kusho ukuthi mina nje angizwakali Hayi wena usekho nje ngoba nasendlini akakhulumi nokukhuluma nangani. akayiphathi nokuphatha Ukhuluma nayo into nje. Oh sorry baba. yo wazi wangihlukumeza Hayi lutho. uthi mothi ukuthi uyamhlukumeza mfethu Ungakhaya. mawukwazi ukubambelela ngapha mfethu uzenza izinto zenzeke waye ungazenzi ngapha mfethu waye ungabalansisi balansisa uthama waye ungabalansisi mfethu ngoba thiyeli akakhala uzama ukuthi uright uyayondla ingane ngapha ukondli ngapha awulali ngapha endlini mfethu uqamba amanga wathi awusawa wathi uyasebenza ngapha Wantu umsebenzi uphelile 3 months ago. Ngapha uthole kanjani yona ilantozi indaba le? Uthi ngisasebenza. Ngingumfazi siya. Ngingumfazi kumele ngibheke ukuthi yonke ucheck izinto zami. Ngikucheckile vele efonini ngize ngibe bazula abantu ngicheckile angithi ukudakile. Ungadakwa singadlanga. Ungadakwa singadlanga. Uphuza kanjani ungadliwanga endlini? Ngishilo ukuthi ngiyadabalaza akela hayi ngazi ukuthi ngikutshele kanjani. Ungcono ngoba ngapha ozama abakhali mina ime ndikhala ngoba ngiyisilima mfethu. Wamfakelani ngendlini yakho mawukwazi ukuthi uzohamba udinga abanye emasayidini ukwazi nokuba support ungishilo. Unthanda kanjani mfethu ungamenzeli lutho kanjani? Ya uthando lami luningi luningi ulantoza hayibo alisafinyelele enganeni yakho. Umbhedo lo umbhedo ayikho lento engikhulumayo ayikho lento engikhulumayo sister woza mfethu hayi woza we kusezomunye usathi we mala yali nawe futhi ngathi nawe futhi ini awuphaze mfethu lentela niplanile lento le siplana ini si niplanile siplana ini uzimiseleni ngempilo babakhe uzimiseleni yini mfethu la kwenzakalani la ngempela kwenzakalani awuchazi ithi ngimthathe nonke once mina uthatha sonke mina ngithi uzothatha mina ngoba ngeke ngihlale nabe la wathatha wena uyabheda na indoda yami le eyethu chifta lapha ngichifte uthini manje uchuza abantu uvikela loya uvikela yena ikwethi ngishifte uyamvikela siyazathi mina nawe uzoshada ngakuthembisa angisho sokwenza lokho kodwa kumele sihlele lento le awubatshela ukuthi basengiphinga wengane yakho uzohlela nini lutho nami nguma wengawakhe awuthule wena uzomndeni thula wena right manje umndeni awusebenzi uzobaphana uzondla ngani lomndeni lona angisho ngizophopa uzosiphana ngizophila ngiphope futhi ngizophakama wayibonga usasebenzi mara ngcono wena yakupha le mali oyisa lapha ibuyapi yimi ngimuphi imali lo uyithola kuwe ngimuphi ungijwayela ngabi lo bhuti lo uyibhenki ngiyamuphi imali lo futhi ngifuna awunamasho angiyathatha imali yami uyiphelo sisi ungalu kanjani imali yakhe ngiyifuna manje wena uthatha imali yakho uyinika omunye umuntu wesifazane uyabona ngicela uyamupha ngoba uyamthanda umubhekele manje angafakazi lo umshayelani ufuna umshayelani athanga imali yakhe uvikela bengikuphi mina imoto ehlanganisa abantu besifazane abayi3 ngesikhathi esi1
Usufuna ukuthi ivike mina. Ngakumndeni. Kanjani? Imali yami ngiyayifuna imali yami. Ngiyayifuna. Uzoyifuna kanjani imali yakho yabangaqola? Ufuna imali yakhe. Miyeke. Ufuna imali yakhe. Miyeke. Imali yakhe. Yes, yini kanti? Mana kunenkinga mayifuna imali yakhe. Ngiyayifuna. Imali yakhe. Seliyalwa lodwa manje. Ukunikeza imali yakhe ngithatha imali yakhe inika omunye umuntu wesifazane support ingane. Akasaphi nami. Support umuntu ngemali yami. Wena uzokhuluma kanjani Ngithini? Ngithini athule ebona izinto zimoshakala. Ngithini ke? Ngithini ku? Angcono wayeke baba labo ushade mina once. Labo bayeke baba. Athi bayeke. Angeke phela ulantoza. Ushadwani wena? Thathe lesidinhla sami. Nomuntu wami. Ngithi ngicela imali yami. Sorry sisi uzokuphula amathambo sifuna Ngeke. Lilweni lodwa. ngifuna ngiphule lo sisi. Wawuzomshaya. Hey, wena ufuna induku wena, ufuna induku. Hey baba, ebuya, woza la. Hey woza. Awazi ukubalekela indaba zakho. Imala. Awazi ukubalekela indaba zakho. Ubalekela kanjani indaba zakho? Usuyakwazi ukubaleka manje. Bhekana nabo abayi3. Bhekana nabo. Uwe lo ulethe lo ulethela abantu laba Bangibizile. Sotshela mina babakhe mawuchanga amantombazana akho phambi kwami uthi ngithini? Angazi uzothini kubuya kwena uthini wena? Ngizoba nolaka manje bese ififi ngilayitoza. Ngifuna liphume. Iyala, uyapi le? Iyala. Ngiyayifuna. Imali yakhe. Uzothatha manje. Angazi angitshela phi mina. Asenze imali yami nomuntu wakho. Ngiyayifuna imali yami. asenze kanje lento. Seliyalwa lodwa lilwela indoda yami. Asenze kanje lento ngoba sizohlala la. Lilwela indoda yami. Ngcono ngibalantuza baphume kimi ke laba. Mina ngihlale nolantuza nomuntu wami. Njengamayenzakala bhuti Mana-ke mothi abaphume ingane leya. Ingane. Ungadiza indoda. ngiyayifuna imali yakho Mothi abaphume ngifuna ukunderstand. Angitona ukudliwayo. Ingane lapha uzokwenza njani nayo? Udliwayo wena. Uzosapota ngisho ingane yami. Uzolantuza uzosupport. Ya ingcono namanga njalo. abantu angeke ngisahlala lapha emkhukhulweni Hayi. ngisahlala emkhukhulweni Lona yena. Lona yena. Hayi ngifuna. Usamfuni ne? Ufuna imali yakho ne? So imali yakho uzenze njani ngayo? Uthi ufuna imali yakhe, asana ndaba nawe. Imalini babakhe? Hayi Imali engaka? Uthi umnika imali. Uthini? Idliwe. Umnika imali. Usilima somfazi uzudiza indoda. Siswami, ngicela ukunika le advice ne? Phuma kuyena, right? Yeah. Mozoqhubeka naye. Uthi aphume kimi kanjani? Oh, usamthanda. Usamfuna kanti? Siya, tshela mina usamfuna. Mama usamthanda. Angisakufuni. Asakufuna uthi right ngawo. Uthi right ngawo. Siswami, Ngizozama kanjani plan because window awuthe wena indoda ngithi. Uzobona iplan. Phuma kulo. Mozohlala la, ngimoshela isikhathi sakho, ngimoshela imali yakho. You understand? Phuma kuyena, hamba uyorelax, awuhlale phansi, wehlisa umoya, umuntu right uzomthola. Usile. Umuntu right uzomthola siswami. Angazi ukuthi kumele ukuthi ngifike la. Kusho nami ngizokushiya. Phuma kuyena ungabusayicaka ngaye mfethu. Ya ngoba la ngimoshela isikhathi. Angizokushiya. Indoda le inabafazi ababili abaningi. Bombali labo zamo. Awunangani, yena usemncane. You understand? So phuma nje kuyena. Ukuthi indaba yemali yakho uzoyilungisa kanjani? Unolaka uyambona kodwa unolaka. Wena ubungeke kube nalo mfethu usukhipha imali engaka. Ubungeke kube nalo wena. Wena ubuzothini? Hayi mina ngazi indaba yakho nowafaki mina endabeni yakho mina ngazi. Siswami ngicela ukudedela uhambe mfethu akunankinga indaba yemali angazoyilungisa kanjani. Ngiyayifuna imali yami mina nje. Hamba mfethu. Siswami ithi indaba yakho mfethu. hayi mina shem lo bhuti angimiyekeli Awumiyeki. angimiyeki sinomntwana ngeke ngithi ngiyamiyekela Mama. Hayi mina ngibona aqhubeke ngempilo yakhe ngoba uyahluleka. Kanjani mama? Uyahluleka siya. 4 years. Uyahluleka. 4 years. Ngizobathola. Uyamkhulula. Hayi ngiyamkhulula hambe. Indaba yengane mama. Hayi ingane ngizomyela ku maintenance uzokhokhela ingane yakhe. uzokhokhela ingane. Mama asidingi ukuthi siye lapho. Hayi ube kumele uyicabange okuqaleni. Hey hayi manje. Sekulate manje. Uwe uinstigator lento. Instigator ini mina mfethu. Ufakela ilantuza. Hayi usawuthi Mina ngimbizileyo uyangihlukumeza. Wena umuntu ekumele ubhekana naye naye. 3 months sinengane 3 months awusebenzi awungitshela iqiniso uhlala nami ukhuluma ngibathatha phi baphi. Bona lapho. Ngifune abantu abangisizayo ngoba wena asicommunicate mina nawe angisakwazi.
So bafethu ukuthi nizoyilungisa kanjani nami angisazi. Siswami uthe wena uyamkhulula. Hayi ngiyamkhulula usiyakazi. Uzomiyela ku maintenance azokwenza ingane. Shuthi uhambe yala. Hayi ngokwabo ukuthi bayaphi bayathathana umbe benza kanjani. Angimiyeki mina lo bhuti. Yo angiyekho. Naye ngcono sidla ikhabishi Nobabili ngengane. Ubedla imali that's why umuze emamukela. Thina besisokola lwalo bekhipha imali akupha. Awusaphi ngitsho nami. Bengizama uyu lantuzu umntwana. Uzama uyu phela mina awumbhekeleli kuthi uthi awunasikhathi sami. Hawu isikwa leso sihlayo. Isinkwa. Yabona la ubhatyazini. Yo, Indaba manga, yabona manga? Ya yiwo la kufakela inqa kanqa amanga. Amanga mfethu, amanga kuphela akukho kunye. Ngoba uye waba neqiniso kulosisi lo, ngaba sikho kulethi situation esikuyona njengamanje. kodwa ungigayi solution malume. Angeke ngize guy solution futhi, angeke ngize. Ushulekile wena ukusolvela. Angeke because wenza into zakhe eqaleni bengingekho. So dinga mina manje ke solution angikho. Maye ukhona ngisho. Ngoba ungibizile. Nanga umuntu ongibizini mina ngizele lo. Ngimbizile vele. Ya unenkinga na ubhebe because ngomtshela ukuthi angeke. Abaningi mfethu ngiyimela amantombazana amangaka. Indaba engizobona ukuthi ngizosolva. Abahambe. Okay ngiyabonga. Ayikho into engizoyisho mina. Ayikho into ozoyenza. Angi-understand ukuthi wawuzola ntozi uzobiza ngabantu laba wela ntozi bahlangana khona la. So besizolazi kanjani qiniso? Bengizohlala mina Uzofihla kuze ngisemnyango. kube nini vele? Bekuba nini lokhu ufihlile wena? Bengizobayeka labantu laba. Buzobayeka ingane bese kwenza kanjani ngayo? Phela bethu there's a kid involved, there's a child. I understand. You cannot just walk away just because you feel like. Mina mengizohlala ngikhala. Hayi ne drama too much. Hayi ngiphumile la. Angazi ukuthi wawuzo. Ungcono uphuma uhambe siya. Awunasizo. Siswama senze kanje mfethu. Hayi indaba yeni mina ngisa understand. Hane? All right. Hayi akahambe usiya. Akanasizo. Uthini? Hamba nabantu bakho. Saphakamisa imatha. Hayi. Kunzima ku-rough. Phinda mzala sifikile. Sabona, sazama ukulungisa akulunganga. Bafethu angeke silungise ngenkani. That's one thing you have to understand. Angeke silungise ngenkani. Mangalunga akulungi mfethu. Yabo siyazama ukulungisa mangalungi akulungi makulunga kuyalunga phinda with that said asenze kanjena qantshintshintshi vum Ngone kanje. Sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibakhulu uJamash Jadu inkomo zidle khanga ubesela belusu sigunya mkhonto umfazi mabele made. Wancelisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangjolela. Mara wena wayitsuri naki nalimuntu. Akusetshenziswa condom ayisebenzanga icondom. Jwayela imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Kanjani amuzwanga utheni? Uthi osithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili qale kabusha impilo.